sibingelele le ngosi yethu sithi-ke Lady D's Wisdom khona sanibonani ninjani saphinda namhlanje ngisha ngolunye unyawo ngizonitshela nanizozwela uzohlala lapha la uhleli khona uhlale nathi kuze sofika ekugcineni kodwa ngifuna ukwazi ukuthi uzobe ujabulile ngaphakathi awucabange njena engiqala naye njengamanje ubongiwe wakakhumalo kodwa ingqomunge engiphathele yona ukuthi uma ka-Ayanda Melanzi esimazi yona esimthanda kakhulu abantu bathi ayo abantu aya simbiza yonke indlela ngoba ngimthathile ayangamenza ingane yami wangiboleka akusavumi ngiyibuyise kodwa kulungile sishare ayikho inkinga. Ngicela babingelele emakhaya. Sanibonani emakhaya. Ngiyanibingelela kuyisonto. Ngithi usuku oluhle kuna nonke. Ngivakashile la ngizobona usisidudu kancane. So camper nje one way. Kanti ke engifisa ukwazi kakhulu. Ngithe namhlanje anginisondeze ningomama bengane sekufanele ukuthi ngiyayizala. Izingane ezithandwa wonke umuntu zinoma abaningi lezingane zenu. Kodwa siqala ngawe namhlanje sifisa ukwazi ukuthi wena Bongi ake sikwazi kabanzi. Sithi masibona uAyanda sibe sicabanga uma wakhe ukuthi nako ke ufana noma wakhe she's so jolly siso uma wakhe so shable unjani ubani uBongi? Sisidudu Bongi. Wakhulela phi? Bongi Khumalo. Yebo. Wakhulela eLamonti. Abantu baseLamonti abafuna eLamonti bafuna ukuthi eDisababa eRoadbani ku mina ekhaya iMpanza. Ukhulela eMpanza. Yebo. Mpanza udumile ke nje eLamonti uyaphithizela nje. Uyaphithizela. Awubi nasizungu noma ngekho umuntu. Kahle wena. Hlala ubuka abantu behla benyuka la emgaqweni. Kwaba inhlahla ungasho ukuthi hayi baba Ayanda uhlala ngezansi kuRoadbani. Cha, waphuma wena. Ngaphuma ngakhetha ukuya le ko unit 2. Ko unit 2. Yebo. Ofika khona kuthiwa nayi le ntombazana seLamonti sifikile nkulunkulu ami sezoba nanyamalale. Wawubani baba Ayanda? Baba Ayanda uOsman. SwakaMelanzi. SwakaMelanzi uzonyamalala kuOsman sekufike nanguBongi. Ukhule kanjani usixoxele nje ngawe? Ekhuleni kwami sisidudu angizange ngibe ingane eyayihlupha kakhulu. Ngangihlupha nje njengezingane nje yabona lo okwama teenage kune stages ukukhula ezinkulu ukukhula nje baningi ekhaya sibaningi ekhaya kumnandi khona eLamonti yes nibangaka ekhaya uma wasithola saba u6 yes amantombazana awu5 nomfana oyedwa kodwa manje sesisele sesu2 seno2 yebo labanye sebadlula emhlabeni yebo kangakuthi sisanda ngcwatshwa nje kungcwaba ubhuti wami ongilamayo kwakuyena yedwa umfana Ngiyazi abaningi basho njalo angazi kanjani uthi umfana wayeyedwa ayo akasekho umfana wayeyedwa asekho babe babili abasekho eyinkosi yami izingane zethu abe kuba buhlungu awu manje ubaba uthola uma ujole roundeni uma ngizothi njoba bahlangana besakhula ngaleza ikhathi benobaba yebo bayaqala bahlala kubuka kwakuRoadwani bakithi then ke umkhulu washo ukuthi kwakuyikhehlela luClever isebenze office la khishwa izindlu khona ngicela kwakhiwa kasukwakhiwa inylon ngiyayibona uma siyakhiwa inylon bonke omabama akekho ongazange azabe nayo indlu uthini okuyinto enhle ngoba abanye bathi hawu lo muntu uyakhipha izindlu kodwa ingane zakhe hlupheka nathi sehla senyuka nabo kanjani umndeni nje wasekhaya nje sakhelene umgaqweni wethu umpanza uthini wena nakubuka mawami uthini ufunda khona eLamonti ufunda khona futhi eLamonti kuthiwa la kuleya muzi lapha ubaba khona usebenze office bafike bathi sicela usikhulu singafika sodwa uthe ubaba uyafuna ukuhlangana naye office hayi la angithi okay lapho ke umkhulu yes umkhulu wami uyena ke lo wayezamela bonoma yebo futhi akekho umuntu ozolahla ingane yakhe yabona akekho ngempela masukhula wafunda khona ke la ngafunda khona ngaqala nje ngisayingane ngaze ngayo complete khona futhi umatric wami eLamontville High School bangahonga abafana uBheki usuyahamba ke manje usushiya labafana seLamonti uyobheka uOsmans lapha bazocela ukukhuluma kanjalo nje kuphele kanjalo umthetho wakho wawuthandani nje empilo asithi mhlambe nawe uyakhula uthi hayi mina sengikhulile kumnandi ngiwenzile bengifisa ukwenza ezingane zami nginezifiso ngezingane zami angithi uyabona kodwa ngisehleli kuwena namanje wakhulela eLamonti wawumuntu ozinzile wangabe umuntu mhlawumbe ophumela ngaphandle kwazoba kufika isikhathi sokuthi usuyakhulelwa ngoba ngakhulela nje sengaqeda ngisho nasesikoleni yebo uma
wayenesifiso sami sokuthi ufuna mina ngibe unesi. Ebonani la kuwena? Wayibona indlela engangiyona, nginothando. Ngiyazwela nje nomuntu olimele yimina engithandayo kumnesa nje lo muntu unesilonda lesiphosopa isibandishe ngenze yonke into. Shuthi noma wayebuka ngendlela engangenza ngayo ukuthi lengane inga-right ngasibe unesi. Ngeshwa-ke kodwa kwangenzeka izifiso zakho uma. Uyazi lento ayibona kuwena uma mhlawumbe ubunesi sekhona namanje mhlawumbe singabheka esikhathini esiphila kusona. Izidingo zokunesana nokwazana nabantu ziya ngokuphunyuka. Kodwa kukhona la ubona khona ukuthi kuba ngokwami, kuba sisavulele njengaqala. Ngabe nami ngiyongena lapha kuthiwa uyateta ngilekelele noma umuntu useyiphilela impilo yakhe manje. Yabo lento eshoyo. Ngiyafisa kunamhlanje. Awu bantu ngoba nginalo lolo thando mina lokuzwela. Nginalo. Ubuntu buya ngokuhlehla. Kodwa elamuntu nidume ukuthi nina nihlale niyinto eyodwa. Kwamanye amalokishi yebo avulele kakhulu. Kodwa elamuntu uthi abantu bakhona bayimbumba. Usengangena nje uyobheka nangokhulelwe noma uthi ingane injani inkabiwile ka next door noma akuselula kakhulu. Akusalula njengaqala. Afani. Akusalula njengaqala. Bathi kodwa abantu oclose nabo. Uyakwazi nje uyakhuleka. Kakhulu. Into makhe ayifuna uba yena efisa uba unesi. Isenzeke namanje ekutheni kwezakhe izingane. Ngiyabuya ekutheni ayanda kwawo njani. Uze ukuthi uyakhula semncane njena. Uthanda ukubeletha odoli, uthanda ukuyibhandisha yena, umbuke sakhulu ukuthi le zingane zami bawuthiwa ngithi. Yebo bawuthiwa. Ngifisa babe into nje or la ekhaya sesishoda ngumuntu ukuthi sishoda ngo-driver. Khona umuntu okasho njalo. La ekhaya sesishoda ngonesi. Khona into uthisha engathi angaphuma la endlini kuthina. Khona into uyifise nje emndenini wonke kayi ko-Ayanda kuphela. Uma umzali wesisidudu ufisele izingane zakho ikusasa elihle. Ngiyakuzwa. Nokuthi izingane uma ukuthi ziyaduma ufuna zidume ngendlela enhle. Yes. Ezokujabulisa nawe ikunike nje lawo mandla. Uyabona nje. Omunye umuntu uma ekhulelwe nokhulela usemncane noma usakhula khulile la ubona khona enkosi yami ngalenza leli phutha ngakhulelwa noma kulona iphutha istage vele sidlula wonke umuntu. Kodwa ngiyafisa ukuthi ngikwazi ukuthi mina engikhule ngikwenza noma engikhule ngiyikona bathi ukubamba kancane noma kulungile abakhuleke so ibamba la ihamba khona. Mina ngizothi uma ungakashadi sesidudu noma ngabe kuthiwa usukhulile uhlale uyingane yasekhaya. Indlela esikhuliswe ngayo le. Mina uAyanda ngamthola ngangisekuno 22. Kukhona ukuthi emndenini khona ezinye izingane osisibama bathola izingane besabancane besafunda. Lezo izingane ngicela ukutshela wesisidudu kwa-end up seyingathi ezakho ngempela kukhule nje kanje kungabi nomngcele kube mnandi nje namanje nezingane zethu zinjalo zonke. Kwayena uAyanda naye uyinhlobo yaleyo ngane. Mobuka esikhathini samanje u22 wakudala no22 wamanje kuhluke kangakanani wentombazana? Sisidudu uhluke kakhulu. Ngalesa sikhathi uma una 22 kwakubuke engathi usayingane nje vele encane. Nangezinga esasiphila ngalo. Ngiyakuzwa. Uyabona leyo nto. Manje 22 sebe-independent une-flat usefundile futhi omningi ungathatha usefundile unemoto yakho useneflat. Ngekhathi zeni okusekuthi usahlala ekhaya uyabuza ukuthi 6 o'clock usubuya. Usalala umthetho wabazali. Kuyasebenza lokho khona manje. Kuyasebenza. Uyazi ngani nami ngeke ngibuke lonto ukuthi ngaleso sikhathi wayengekho indlela ukuthi umuntu opreventa ngani. Manje usungamsola nje usufuna umqoqo endlini kodwa ayikho inhlobo olwazi abangenayo, ayikho inhlobo ozivikela abangenayo. Qala into engicanga ukuthi yenza ukuthi abazali babe strict. Ingoba kokazi ukuthi kuphelele la. Uma ukuthi nje uphumile wa rape umuntu kuphelele la. Uma enengculazi okuthelela engculazi sekuphelile. Uma ngabe ukuthi ukhuleliwe la kuphelele kanti manje kuyazi kunento eziningi ezikwazi ukuthi isimo obhekene naso ukwazi usinqanda. Nangokusuthola Ayanda uMelanzi. Ngiyamthola uAyanda. Kwasho ukuthi ngimthola sengiyasebenza. Usuyini njengoba befuna ukunesi wena usuyayisebenzela nje manje? Ngiyisebenzela. Ngijabulisa ukuthi ngiyahola. Nanso ke ngoba ungasathembi mhlawumbe wanedo wakhulela vana ukuthi kuphelile ngami kanti cha kuphelile. Usuyasebenza ke manje. Ngihola nje kube mnandi futhi njoba ngihola uma weza zangithethisa. Wenzani? Ngithanda ukuthenga impahla zokugqoka zakho noma nezengane. Nengane yami. Hloboni nje. Ama fashion wonke abuzwa kuwena.
ngangileyo ngane leyo nkinga. Edumile he. Leyo nkinga. Kodwa-ke Uyakhohlwa ngangalikhohlwa Abalibhayi ngiyabona. He, yazi umusho nje ngisengikhumbule. Sase sambe nabangani bami ulebhaye ugqokele khona esitolo bazoku-ayinela esitolo umshwabi. Niyahamba niyaphuma. Siyahamba. Ya. Siyahamba. Kodwa kumnandi lokuphila Kwakumnandi bakho. Manje umuntu kona, methi kodwa-ke- unabangani usungabusathemba noma umngani ngempela ngoba impilo isikhathi esiphila kuzona. Asisekho sihle Usuthola manje. utshela ingane yakho usela ayanda angazi ngine-feeling nje angizange ngimthande kahle. Awuqale phansi hlala la ungitshele lo mngane nitholane kanjani ukuze ukhululeke hayi kabi. Bese hayi mask kade sazana asibazani manje ngisho sisafunda kumngane noma sithi yabo. Nesikhathi esiningi vele-ke unalabo bangani. Ngiyazi Ngijabule nami. kakhulu abasuka kude nawe. Nabanye engingabazi thola ukuthi ene bayangazi mina. Yebo. Manje Ngijabula uyingane ethanda sengibabona. ifashion-ke. Yebo. Kanti ozimanzi uzokubona lapho. Uzogqoka kahle lo wamuhle lo. Yebo ngoba sahlangana edrobheni naye. Ngo-Friday. Yebo. Sistude ukhumbulini iqala kwakushaya amaphoyinti kuphi lapha ka-ABC Mina ama ekhoneni. thina sasile hlobo yamafilimu esobuka iy'thombe. Yebo. Khona edrobheni. Yebo isifahana ko-Avalon. Ya, so Ngakhula wamthola nje lapho sisidudu uma wengane. Ngibuye ngiphunyuke kodwa esinye isikhathi. Ngiyazi ngoba ukhona uma uyigadeli ingane ngizothi yami. uhamba engilweni. Hayi gadele ingane enhle. Ikhalashana leli. Sisidudu khona la kade ngisanda kukhumbula ey'nsukwini. Sihlele nabanye abangani bami kumnandi. Ngimshiyile lapha. Ngezwe kubo kamngani wami usamncane. Awushile nagogo umshiye kubanga nabo. Ngimshiye ekhaya. Sezwa ngenokho. Nihleli kwamngani wakho. Yebo. Ngezwa ngenokho. Qoqo. Thiwa ngena kusho umngani wami. Ngizwe. Hayibo thina si-expecte lapha la kwi-handle yesicabha ukuthi ngena la. hayibo sabona la phansi ingane ishushubisa ibekwa isikhwama ingcenge konke ayanda. Wamshiya wabo gogo. Unaba kuthi wabona sibhanyaza Wathumela usisi wami wathi emhambisa ufike umfake nje umbeke lapha emnyango busu uyahamba bathi bayabheka usuhambile. Ngihlekanga kanje. Wenze njani kwaphela wonke amaplani. Hawe ma kaphela. Kanti uzokhula. Kodwa vele sasihleli nje kumnandi. Kuba ingasanifica bayizothini noma seniphuma imoto isinilinde emnyango but lo kwenziwa gogo njani musubuka manje ekuthini wasiza kanganani ukubuyisa ingqondo kweni ukuthi khona ukuze ngikwazi ukuba umzali sisidudu. Yes ukuthi nawe ngibe responsible nje ey'ntweni zami. because manje su-relaxed kakhulu bakhona ugogo. Then-ke nangekhula u-Ayanda-ke ingane yentombazane wajabula yinhle usuthola umfana after how long? No ngathola intombazane nale. Intombazane le ngayithola ngangasazi. kahle usujahile kwasewenze njani? Bahlukene kakhulu. Unama Ngamthola late. U-Ayo wayeseno-18. Sengithola lenye ingane yesibili. Ngangasayitsheli nami ukuthi khona ingane. Uyifuna noma kwaqonda noma usuvele Kwaqondana sisidudu. usuthi hayi sengiqedile lapho. Ngangiyitshela nje ukuthi nje ulungile u-Ayanda yedwa. Usunani namahloni ukutshela abantu pregnant. Eyi. Songakanani leso sikhathi. Usengikhulile. Unama? Sisidudu ngangithi ngino-36. Hayi wena. Ngiyakutshela. Ngithola usisi ka-Ayo omncane. U-Ayo nganani yena? Wayeno-18. Engakwazi uqavuza nje khuluma weseqala ukuthi ma ungibakela amahloni. Ngase amahloni asebephatha ngani mase nifakele i-maternity yakho ungenaphi? Hey kodwa nje wayezothini? Waba nawo nje lokho ukuthi nje hawu Bonke usunenye ingane ngaphela besezazi kuyena yedwa. But imnandi lonto bakhula mnandi. Yes, Nangoku bakhula ayanda ke la simaza ukukhula emsakazweni umdideli use-content specialist manje kanti ke besinayo ukhosini producer wami kwaze kwabelanga im-adopter khona beyingane yami. Aya-ke ngesikhathi ekhula wena wawumazi uzogcina kulento noma ukuyona wawungamcabanga lapho uma umcabanga kwenye into umcabanga enzani nje ngangamcabangela ukuthi uzogcina esebenza kanjena manje. Yes. Wathi mase ucela ukuba intatheli ufuna ukuba intatheli wathini wena? Ngavuma sesidude engekho into engizoyenza. Evele umuntu othandayo izinto nokwazi ukuthi kwenzekani emhlabeni aqokelele indaba uyabona nje uthanda
funda ama-newspaper yabo. Uthe esezokufanele ahambe-ke aye e-university ya ngoba wafunda e-DUT. Wase yasho wathi ngizokwenza i-IT khona. Ngathi mina indaba wathi hhayi ngifuna ukwenza yona ngoba ngifuna ukuba intatheli. Ngesekho into engizoyenza futhi. Uye emazweni ase-Afrika ko-Namibia ey'ndaweni ey'ningi ahambe ecoshela kuma-conference. Uma ehambile uyofile kanjani Nkosi yami ingabe uzobuya yini? Uhamba amazwe Ngihlale ngithandaza. Kulama-conference ahambayo. But-ke nango esesebenza ukhosini, imaphi ama-perks othi yazi ukusebenza kokhosini kungisizile noma kungisizanga noma naku sekugqongqoza kuthiwa manje sicela amakhalenda okhozi sicela kwakunjani nje. Wabona uthi kusho ukuthi lo mkhakha wengane yami uyangifuna nami. Uyangifuna ngempela ngoba bebengeve bengqongqoza bandla amakhalenda even namanje. Namanje. Sebeyazi. Kanti useshintshile akasekho khosini bani. Bathi kodwa nje hawu. Sasibanika amakhalenda kumnandi kunjeyana. And nomakhelwane bayajabula nabo sisidudu. Ngibonge nami ngengane yami ngibona ukuthi hawu usekhulile usisi. Usewumama. Usekhulile. Hayi umama wangempela. Onothando nozwelo. Akafuna ukubona umuntu olambile. Awubakithi. Umuntu ozothi uswele nje. Manje njengoba u-Ayanda enokufuza nje nami. Straightforward into imnyama imhlophe. Lokho kuyakusebenzela ekutheni ngiyazi u-Ayanda mangithe ngikhulume no-Ayanda uthe cha noma Ayanda namba lapha kade becela nginayo lento abayicelayo kodwa ngiyalandula uzofika abachazele kahle kuye kufike nokukusebenzela ekutheni awumchazele wena ngoba uzobeka kahle noma sisidudu siyabonisana naye ngempela. Mase eyasho naye ukuthi hayi liyizolunga le. Yes. Leyizolunga le. Yebo. Aqhamuke neqhinga lokuthi okay asenze kanje ukuze asizakale. Mumbheka kena ikhona yini indawo ku-personality yakho oyibona ukuthi le ngimkhuza njalo angiyithandi kodwa phela noma ingekukodwa yiphi mhlawumbe ukuthi mhlawumbe Ayanda sisidudu okwamanje no. Aphandle ukuthi straightforward. Straightforward fana nama kumnyama umhlophe. Angicomplain mina. Ngiyakuzwa. Ngendlela enza ngayo. Yebo. Iyangijabulisa ngani ngoba unothando nozwelo. Ngiyakuzwa. So akayona ingane ephuma eceleni isikhathi esiningi. So ngijabule nami ngizizwe ukuthi awu ngumama. U-Ayanda is outgoing now outgoing. Khona la nibona khona la singaye escape sonke sihambe ndawonye noma ayileyana sobe sindawonye lapha yana la khona ifestival ethi la ngeke nihlangane khona eindaweni. Awuyi masethe uyaya lapho. Ngeke ngathanda ukuthi angakhuleki khona mina. Ngiyakuzwa. Mina nami ngihambela nontanga bami nami izalukwazi ezingangami. Yena ulapha ya uhleli lapha yana kuma VIPs wena nilapha ya yini wrong. Bezolo bememeza abantu maka ayo uyayibona nje le nto sisidudu. Uthi uyasukumisa phamisa inapha sebekumemeza ngiyakuzwa. Nami ngisengifuna ukukhululeka nje kahle. Uyimemezele kahle. Yebo. Istyle sa-Ayanda une-style sakhe esipeculiar sokugqoka esihle simfanelayo she's very Nubian. Yabona African ozazi uqhamunyaka. Leso style sakhe usesakhe yedwa. Endesakhe yedwa sisidudu. Unamanga. Yo. Inwele sakhe yedwa. Yonke into emchaza ukuthi ubani. Ingane nami ngeze ngithi angazi uyabo lokho kwakhe. Noma angathi mina ngifuna into yogqoka mina. Sisidudu kodwa uzongithengela nje. But kodwa lokho kwakhe yena okwakhe nje engazi ukuthi kanjani. Ngiyakuzwa. Which is very good. Ake sibheke umuntu wesifazana kulesikhathi esikusona. Usugogo ukhulisa ingane yantombazana ka-Ayanda no-Ayanda usumkhulisele. Isiphi isibonelo noma isiyalo ongasinika omunye umama nje ukuthi mase kunjena sinabafana sinamantombazana. Izingane zethu zikhula. Omunye umuntu athi hayi hambana nabangani bakho mina athi ngifuna bajwayelane umfowabo afane nomngani wakhe. Wena uyiphi isiyalo ongasinika? Nangu uyakhula intombazane muhle intombazane. Isiyalo engasinika abazali ukuthi akufunakala ukuthi izingane uyihlukanise kube khona ukuthanda kakhulu ukudlula enye. Ngoba leyo nto iyakha inzondo kule wena ongayithandi kakhulu. I-end up isizonda
Ngiyakuzwa. le ngane wena lo yithandayo banike nje uthando olulinganayo bonke. Kukhona-ke into eyenziwe igenge kakhulukazi izingane zamantombazane. Kube nendawana yokuthi image kamama bayifuna ibe nje. Mina bayazi kokwazi angeke ungitshele ukuthi image yami ufuna ibe njani ngeyami. Kodwa at the same time kunama-limits la ufika khona ukuthi okay la kulungile kodwa mina angifuni qamamanga. Wami yami angifuni qamamanga. Kukhona la ubona khona kakhulu izingane zamantombazane zinawo ukuthi ayi ma hayi phela ngeke singafaka icathulo ezifanayo. Wena uthini ngaloko ngoba mina ngineyami opinion ngaleyo nto. Hayi mina Ufuna ushaya i-chiscope nje shayela i-chiscope yakho. ngithanda yona nje futhi Sidudu. Akho umuntu ozokutshela. Yafana nawe. Yeah. Ngithandela yona yabo ama weave what iyona nto nje ingazange ibe umngani wayo. Ngoba wena ungayithandi. Kodwa mase ube uyagqoka ngabe ugqoka awuthi umugqoka ucabanga aya. Ngiyigqokela mina. Which is i-freedom esiyifunayo singabazali. Yes. Kodwa mina zange ngibe nengane yentombazane kodwa ngiyengizwe kunye ngibone ngazi ukuthi kukhona i-pressure efakekayo le mina engenayo ngoba nginabafana. So akuhlungu ngoba wena amantombazane nakho ayikho i-pressure ngakanani. Hayi Sidudu. Akukho la ugqoka khona uthi hey nkosami namhlanje hey konje bayangasi nguma ayangiphindele emva egqoke ngibe muhle ngibe nje kanti wena busufuna uyiphumela nje ngetunic yakho. Akufiki lokho. Kuyafika sometimes phela. Unamanga? Uma umzali umama ukuthi uzothiwa nje hayibo. Ngoba udumile phela uyaziwa. Ayo. Uyabona nje leyo nto Sidudu. Bathi kodwa mina anginayo inkinga kangako. Noma kwenzeka lokho ngibe nalolu uvadlwane especially kuzofika abangani bakhe. Mhlawumbe uthi uqoqa kufika ubani bakuphi. Jesu. Hawu. Lapho ke nami kufanele ngibe umama nje alright. I-social media ukhona kuyona? Yebo Sidudu. WhatsApp mina enguthandayo. Ngoba ngifike ngiqoqa nabangani bami. Status yonke nje leyo. Khona into okuyifaka kwi-status futhi ku-Andave eqinile uzobona kanti izolo ngithengi yala kanti bengingayanga khona. Ngithengi engcwabeni nanta ngiyikhona. Ikhona i-status okucabanga ukuthi yabo lesi. Hayi uyashokheka nami esebona. Ngeke. Ubongile. Bathi kodwa uya-understand abantu. Uya-understand. Naku usunomzukulu manje. Enze lento oyenza. Usengayibeka ingane lapha. Ngeke ungabe ngibathanda. Ucabangi. Okay, sesizovala ke ingxoxo yethu kodwa ngifisa ukwazi ukuthi namhlanje sihleli nabanye futhi omama. Kunjani kwena ukuthola abanye omama nizokwazi ukuxoxa and socialize? Do you want to see more of these sessions noma ijabulile ngabazi bengivamise ukuba nale circle yami nje kuphela uyafisa uku-expanda uhlangane nabanye futhi omama? Ngijabule kakhulu mina ukuthi sihlangane nabanye abazali bezinye izingane. Sazane. Ngiyakuzwa. Sisonke la eMzansi kumnandi nje. Ngiyakuzwa. Ngiyafisa engathi ngayinto into ehlale yenzeka njalo. Ngiyayincoma lento yenzayo Sidudu. Ngiyabonga kakhulu sithandwa sami. Singakavali nje ngiyafisa kodwa ukuthi ngibuze kuwena ukuthi isikhathi esiphila kusona abantu ngesikhathi noma inayo imoto ayanda uyafisa ushaye Uber. Kunezinto abantu sesibayale zona khona uAnele nje ngeke ngambone ehamba ngeUber Cape Town. Indoda ayimasi uAnele angithi uyabona kodwa she feels unsafe ngandlela thile. Waqala wavana wathatha ifoni kodwa enze ngathi ufona kanti uyikhulumela yedwa. Uyiphi into ongamxwayisa yona ngoba i-danger noma uthando abalitholayo izingane ezingama-celebrity ingane zethu libe uthando kwesikhathi libe ingozi kokunye. Ikuphi uyobona ukuthi kufanele umyale kona ukuthi ungayikhohlwa njalo ukuthi abantu abaningi basondela kakhulu eduze kwakho ngoba u-Ayanda kodwa nako kufanele ukuqaphele. Ukufile kanjalo? Kungifikele Sidudu. Ngani ngoba njengoba ushilo ukuthi kulesi simo esiphila kusona manje sekunomngozi obuningi especially einganeni zamantombazane. Yebo. Noma ngabe kuthiwa idume ngale ndlela le ukuthi iyahlonishwa kukhona abangakuthandi lokho. Abangakuthandi. Umuntu akusondeze kuwena kanti ukusondezela ukukulimaza. Uyayibona lo nto? So ke ngeke ngimbonise nami uAyanda ukuthi aboqaphela. Bazokujabulela basondele eduze kwakho kodwa abanye banawo ukuthi baba ngezathu ezahlukene omunye mhlambe uphuzile omunye unjani omunye ayithathe izibe over lento yena ujabulela uAyanda uyamazi kodwa laba hamba nabo amazi. Angithi uyayibona yena aqhamuke lamoti labanye baqhamuke lamoti.
yena khona nabangaqhamukeli la muntu, so ngaleyo ndlela akwazi ukuthi axwaye abhekisise. And bamandla-ke abantu endabeni zokurobha iy'mali. Omunye uzoqhamuka athi nje Ayanda manje ngilambile kagcina kanjena ngicela ungisize. Uyayibona uyabona ukuthi manje useyamyuza lo muntu, hhayi ngoba eze kuyena emthanda, uyamsebenzisa. Ithina umyalezo wakho ey'nganeni zamantombazane nje kakhulu sengiyayishiya zabafana, bhekeza amantombazane ukuya phambili ukuyikhethela. Kuvamise ukuxatshanwa ekhaya, kubangwa kakhulu ukuthi yena ufuna ukuba yilokhu, abazali bafuna ukuba yilokhu. Ungayala abazali uyale nayo lo funa, ungathini kubona? Ngingathi nje mina sisitutu, ingane kumele ukuthi icabangele, iqaphe uma yenza into, ingajabulisi mina yona ingayinaki, Ngoba kuzo-backfire. yes. Womone sethi la iqala ukusebenza, hayi asafuni futhi Akasafuni usoshiwe lapha ndakathana. useya kwenye indawo, useya kwenye indawo. Ngani angithi manje ufuna yena uzongitshela ukuthi hayi ngifuna amadlela ahlaza. Amadlela ahlaza amanye uma ungaqaphile azokufaka ey'ntweni ezingekho right. Stand your ground now, uthi cha Yes. kodwa angithandi, usongenzeka kodwa wazi ukuthi anginayo i-feeling enhle ngalena. Sekuyena uzohlala eyibekile emqondweni, kodwa uma ubeshilo angiyithwekhela kancane ngingayenzi ngale ndlela. Ngiyabona nje. Thathe step by step. Siyabonga. Ngiyabonga nami sisitutu uba nawe. Abalandeli be-Ladies Wisdom Corner, ngifuna ukubatshela kusemanje bazoba ne-chance la bezokwazi ukuba nawe kanje. Okay. Proximity enjengalena nje nawe njengoba sihleli bebathola i-chance nawe ukukhuluma nawe. Okay sister. Yabona-ke lapho ku-Ladies Wisdom Corner besikhuluma noBongi, uBongi kaKhumalo, umama Ayanda Melansi, esimazi kakhulu intombi fashionable, uthanda ifashion yakhe nesitayile sakhe, uhlakaniphile, very witty. Bese kuthiwa uhleli nje phansi kuyabonisana kushawa ama-topics, u-Ayanda uba u-Ayanda. Mase kuthiwa kumnandi kuyahlaka kuyajatshula nabangani. Kuthiwa ama-ideas kukhulunywa nge-marketing nani nento ithi brand uma uyithatha lo uyisusa la uyisa la, hawu Ayanda uhamba yedwa. Siyabonga kakhulu. Sijabulile ukuthi-ke sibone uma wakhe namhlanje, sihlale naye kanjena, sixoxe naye, si-understand ukuthi Ayanda uphumaphi. Siyabonga. Ngiyabonga nami sisitutu. Dankie, dankie. Ngiyakho.